ukuthi ke esontweni lesithathu kwasho ukuthi ke ngisoka ngase ngibhubhisile endaweni la abafazini la kulezi yabona nje la kulezi indawo ezomakhelwane inkontrakt esidumile kokolovi komakhutha komanzi imtoti koSiphingo nesiqonywa kakhulu lapho kodwa nje imini wephuma phambili hayi ngaleso sikhathi ngize ngaqonywa intombi yomlungu isibongo sayo kwakwe yakakutsi yangizwa ukuthi ngithini eyayisebenza khona la ngaphakathi Adams College sengibhubhisile nakomisi kwaze kwakhala abani uthisha omkhulu wathi hayi wemchunu uthi siyophela nje kodwa lesi sikole yangizwa ukuthi ngithini usho vele sengibhubhisile akazi ukuthi ngiqeda ukuqonywa intombazane yapi kunentombazane yakamakhanya uZandile yasembumbulu kunendawo kuthi isembumbulu ngakhona lapho eyayifundisa khona iAdams yangizwa ukuthi ngithini ngiqonywa le ntombazane kanti ayisho ukuthi ingodu seyomuntu yayilotsholwa yenye insizwa yapi yakamhlongo khona belwe embumbulu yangizwa ukuthi ngithini yebo nyakosi hayi siqomane ke nale ntombazane indaba izokonakala nini kwakulesini izofika endlini le ntombazane la ngangihlala